uyinkosi. Ngiyabingelela abakhethwa bakaBaba uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngingumangema wakaSithole ngiqhamuke eMtubatuba kodwa mangila ngisekhaya bazalwane. Amen. Ekhaya nje kulanga kaNkosi molanga sendumiso khuphukela kaNkosi umusi nje obukana netech shop yakaNkosi isekhaya kwangena. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osiholile sisuke eMtubatuba size sifike lana. Ngiyambonga uNkulunkulu muhle empilweni yami kakhulu bazalwane. Ngithe nje angingasali angizoma emveni kwesimangaliso uNkulunkulu asenzile empilweni yami. Haleluya. Ngizothi nje ngamaHubo 118 uverse 6 ngizothi uNkulunkulu ungakimi umuntu engangenzani. Haleluya. uNkulunkulu ungikhombisile ukuthi abantu ukuthi bahola amabandla bangabafundisi akusho ukuthi abathakathi. Haleluya. Ngifakaza ngamabomu lokho ngiku YouTube ngifuna bebona amandla kaNkulunkulu ukuthi le ntombazanyana ababeyibuka idelelekile babuka yona bangabuko ohamba nayo namhlanje yize yayibonakala le net spread la uNkulunkulu ayengithume khona ngase ngisizwa bazalwane sengishawe istroke ngisho ngithi ngizama ukubamba ini elula noma ithawula noma iumbrella sebengigadlile abafundisi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu ongakimi mkhulu kunayo sezulu. Ngizothi nje 1 John chapter 4 verse 4 asingesabi bazalwane. Haleluya. Ongakithi mkhulu kunaye osezweni. Manje ngisho ngathi angiqukule nasi speaker lona lelo hlangothi lolu uNkulunkulu wangiphulukisa njoba ngasho ngathi Nkosi yenzela igama lakho mangifike neSpread angadluli leli demon lisekhona kimi. Ngisuka le ngangisuka khona eMasibekela bazalwane ngase ngisizwe ngabekwe estopini ngafike ngacelelwa omunye ukuthi angisize ngisho sengigibela ibhasi. uNkulunkulu emuhle engizwisa ukuthi umuntu osuke eshawe istroke wavuma ngamabomu ngaba nokuthi mina wayengifundisa uNkulunkulu ukuthi umuntu mayeshawe istroke usuke njani ukuze ngazi ukuthi udlula kusiphi isimo. Amen. Ngangibuka sengithi Nkosi yami sihlala sobabili noNdumise ekhaya ingane ngizogeza ubani umfana lowana mangifike ekhaya kuzoba njani. Kodwa namhlanje ngithi mkhulu ongakithi unosezweni ngiyaphila egameni lenkosi uJesu. Idemoni lelo lestroke lafike lasala ngempela neSpread ngafikela ukuthi angithintithe isandla ngithi ngathi mangisithintitha sesiyanyakaza ngathi mangithi ngamdumisa uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngimnikeza udumo sengifakazela ukuthi umuntu ola endlini onesimo esemzimbeni wakhe mhlawumbe usuyitshela ukuthi suyozufe unje ngizothuna amandla uNkulunkulu esimkhonzayo. Haleluya. Mtshele uNkulunkulu khuluma ngokukholwa uthi baba ngifisa ukuvuka kusasa noma uthi nje ngizovuka kusasa sengiphilile ngenxa yokuthi ongakimi mkhulu kunaleli demon ehlele emzimbeni wami. Kuzokwenzeka kuphela baba lokho ukuthi akwenzeki ukumthokozisa ngaphandle kokukholwa uJesu Kristu uyinkosi.